Hlali phansi, ngicela siphakame sonke futhi, sihlobo sami. Jesus. Shandarabakhasinderebubusha. Jesus. My Lord, my God. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Jesus. Hallelujah. Yeah. Melusi wami. Jesu akavumanga unyawo lwami lushelele. Akavumanga. Yebo. Unyawo lwami lushelele. Hey, uJesu akavumanga. Yeah. Jesu Shandarababa. ukuba unyawo lwami unyawo lushelele, lushelele. Mercy said no. Jesu yena akavumanga yeah, vuma unyawo lwami unyawo, yebo, lushelele. Samile ngezinyawo, bathandekayo. I want to pray. Hallelujah. Ake ngifuna ukukhuleka nabazalwane. Savuka ekuseni kimi kube naloko ukuthi kungenzeka na uphuma la, mhlambe angeke uphume unemali eningi ukudlula le ongene unayo. Ninamba kithi kungenzeka kungabikho into ephathekayo yophuma nayo ongayibamba, so uthi, but there is something I want to pray for. Gininza, I want to pray for the restoration of the soul. I want to pray for the refreshment of the soul, ukubuyiswa komphefumulo, phefumulo ekhona kule ndawo. Kunemphefumulo esindwayo, kunemphefumulo ekhathele, kunalento esithi ibizwa ukuthi ni soul fatigue. Ziningi izinto ezidonsa umphefumulo, zudonsele phansi. Eminye imicabango awusahalela ukuyicabanga, but it still pulls you down. But this morning ngifuna ukugijima emazwini kaDavide uma ethi, "He restores my soul," ubuyisa umphefumulo wami. I want to pray for somebody today othi umphefumulo wami ukhathele. I want to pray for somebody today othi kunini ngikhuleka ngathi umthandazo wami awusayi indawo. I want to pray for the renewal of your spirit, the renewal of your soul, ukuvuselelwa komphefumulo, ngoba uma umphefumulo ungavuselelwanga, ey, kuningi okwenzekayo, ihlobo zami. Izolo omunye wabazalwane bethu bebangcwaba umfowabo who decided to take his life at the prime of his time, ngoba umphefumulo uvinjezelwe ekhoneni. Enhlizweni yami kulamalanga, baba uNkosi, I wish I could pray ukuthi uNkulunkulu aprotect imphefumulo yabazalwane, aprotect imphefumulo yamafamily, aprotect imphefumulo. A family has got a soul. As much as wonke umuntu there can be the soul of the family, kube nomphefumulo wokwehluleka. Wonke umuntu ukhuluma ukuhluleka, wonke umuntu ukukhuluma ukugive up in that family. Today I want to pray ukuthi uNkulunkulu akabuyise umphefumulo. As you put your hand on your heart, Baba, egameni lenkosi yethu Jesu, ekuseni siza kuwe. Kuningi okusinda imphefumulo yethu, kuningi okulwa nokuthula kwethu, but namhlanje, Heavenly Father, siza kuwe ngoba ushilo ezwini lakho ukuthi sithathe ijoka lakho, ngokuba siyokufumana ukuphumula komphefumulo. Father, I pray for the restoration. Nayo leya mphefumulo obosogive up. Nayo leya mphefumulo obosongasalithembi izwi lakho. Nayo leya mphefumulo obosongasazi noma uya phambili noma uya emuva. Namhlanje we speak restoration. Sikhuluma ukubuyiswa komphefumulo, sikhuluma ukuqiniswa komphefumulo, sikhuluma ukunikezwa amandla komphefumulo. Ekuseni, Inkosi, sazohlanganyela ezwini lakho, sithi restore our souls, buyisa umphefumulo wethu. We pray and ask all this in the wonderful name of our Lord. Bandla lonke lithi amen. Singahlala phansi. Shayeleni worship team izandla. Worship team iyasihlukumeza, but ilokuhlukumeza esikuthandayo. Amen. We thank God for using you to take us to the next level. Sanibonani bathandekayo ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. I was not with you last week. Amen. Bengingasinani last week. Shabalala, bengingasinani last week. Bengise kugijimeni, bengekho ekuzulazuleni. Amen. And siyabonga izwe silitholile last week ukuthi inhliziyo zenu mazinga. So have you stopped worrying? Or ustopele isikhathi kusashunyayelwa? Uma inceki yohlala phansi, wabuyela walanda inkathazo zakho, wayiphonsa emhlane. Amen. Izwi, it's there to restore us and strengthen us. So ke thank you so much for imthandazo and nemfisela kuhle nalaba abasithumela amadombolo okudla endleleni. Thank you so much. Amen. Yeah, no, siyabonga abazalwane. Ngigijimile, ngigijimile. Angazora amadodana azongifakazela emuva. Amen. Yeah, ngigijimile. Indondo le ngikhohliwe, bengifuna ukuzosho ukhomba ubratash, ngikhohle, ngikhumbula nasengijika la, ngithe "Yi, kube ngizenayo bonke labantu be-Chiefs namalungu." So ke we ran, bazalwane, and we ran on Saturday njengoba abalandelayo bezwile, but then shame, on Sunday kwaba nomoya ongakanani, they had to cancel the running, and it was so painful. The people were coming from overseas, were coming from where, but uma kunalo moya waseCape, nazi lo moya waseCape lokho subambe hayi, njengasisinomfundo angeke kulast kosa sikubophe ngeyitina ngapha nangapha. Yeah, bekunaloyo moya loyo, bothwala ama-dustbin waphonsele lapha, ama-toilet lawo kumiswa bese kasakazeke lapha, kwachitheka konke, singeke sikukhulume. Mayivele babona ukuthi hayi kona azange kube mnandi for labazalwane. That's why ngipostele sasithombe ebengisipostile, ngabhala Proverbs 27 verse 1, Proverbs 27 verse 1. Yeah, if you know, you know. Amen. Bathandekayo, for the past few weeks sikhuluma ngendaba yomphefumulo. The most important element in our life, actually. Umphefumulo akusiyinto ekuwe wena, uwumphefumulo. Ninamba kithi umphefumulo akusiyinto ekuwe. Lezi zinto ezikuwe yilezi ezixabana nomphefumulo wakho. uDavide ubhala lapha kumahubo 23. Oh, ngamukela ihlobo zami zakaDlamini. Bazalwane, sinabazalwane bakaDlamini, sithandaza nabo ekuseni njalo ngabo 5. Nasithi kunabazalwane esithandaza nabo, namhla bangishaye ngesupri yesurprise yokuthi bafike bavele. Ngijabule kabi, sibashayeleni izandla. Ngamane ubawevele. Amen. Manje naye liswati lemvelo njengawe Gininza. So ke we thank you so much for coming to fellowship with us. I'm not sure ukuthi what is the exact thing, the exact event empilweni kaDavide eyamenza ukuthi abhale ukuthi uJehova umalusi wami. Kodwa nawubheka impilo yakhe yonke, lo Mahubo 23 awumthandazo oyi-CV yempilo yakhe. Angazi niyangizwa na? Uqala ngokuthi uJehova umelusi wami. Impilo ebuhlungu aqala ukuphila ngayo. Nathi iBhayibheli alikhona ukusifihlela nathi ukuthi lo mfana, he was the youngest, mara bekangabalwa ndawo, to the extent yokuthi abobhuti bakhe izihonga zasisekhaya, yena asesigangeni. That tells you something. Ngeke ngezwe uBabugumbi axoxa le ndaba athi naye wayithola somewhere. Ngisayifuna, ngisengakafiki lapho. Angimphikisi umuntu lomdala, kodwa uthi ingathithi uJese bekubaba kaDavid, mara umama walabo Jonadab nabo bani bengasumama kaDavid, and lokuthi uJese abe ubaba kaDavide kodwa lo mama angabi uye, lo mama anabakhe abantwana, lo mama bekashaya ipriority yokuthi abami yibo aboyithola i-first preference. So that's why even noma kufike umprofeti laphiyana athi uNkulunkulu umthumela ukuthi azogcoba inkosi, baletha bonke labafana, sekaba rejecte bonke nale ihonga zakhona, ezinye bazilande eVirgin Active, batshelana ubani angasaqhubeki lapha ejimini, kufike umprofeti, umprofeti uzobeka inkosi. Ngathi ngiyayibona ingwenya vele ingena iloku ivusa ama muscles, kodwa nakafika uSamuel ambheka uthi no, akusuye lo. Uthi phela uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu neappearance yomuntu, uNkulunkulu ubheka ingaphakathi. People may reject you because of your external appearance, but God may accept you ngoba yena ubona the real you. So ke ihlobo zami, sekuthiwa ha, oh, bathe baphelele na. Angazi uma umajahile ukuthi asebaphelele uJese, hey bobaba, yabo lokujika amakhona wrong, sekho sathi hayi, ukhona omunye, ukhona omunye. Hayi, bamlanda umfanyana obomvana, kufike lapha kusanuka nobulongo. Uma kufika lapha akutholanga nethuba kahle, immediately athi uNkulunkulu wadropa i-SMS wathi nguye loyo. Amen, because uNkulunkulu akabheki ukuma komuntu, uNkulunkulu is looking at their heart. And uDavid emva kokugcotshwa azange ayoba inkosi same time, wathatha lo gcobo kwakosabuyela esigangeni nalo. Intshumayelo yangelinye ilanga leyo, kuthi uNkulunkulu sekamgidlabezile, mara kwakosi ukuthi alithathe lo gcobo, sisi, buyele nalo esigangeni, alandele izimvu. But as much as he was there, something was happening in his heart. Bekasesikolweni sempilo. That's why uma efika kuSaul ethi inceku, indodana yenceku yakho, he calls himself in a third person. Akathi mina, uthi indodana yenceku yakho. So much humility. Uthi yayigade izimvu, kwavela ibhere. Ngivumeleni bazalwane ukuthi uDavide uma etshela uSaul, Saul beyangeke amkholwe ukuba zange avula athi yangihlwebha la, athi yabona la kwagijima amazipho webhere, ngimuka imvu, la begijima amazipho webhubezi, weza nemidwayidwa engama epaulets yempi. Ayinqobe ekusithekeni. uNkulunkulu wazoyiveza emphakathini. Athi umhlabeleli, ifuna inkosi ekusithekeni, uhlale noJesu, usemthandazweni, ubike kuye konke ukunqoba, yena nangomcebo wakhe uzakwenezela. Athi libala noJesu. uDavide walibala noNkulunkulu. So uma edlula kulezinto, bathandekayo, lezi adlula kizo, wabona ukuthi bengeke ngidlule kulezi zinto if uJehova ebengeyena umelusi wami. Uma ethi noma ngidlula esigodini sothunzi lokufa, uDavid, uSaul ke wafuna ukumbulala, hayi ukudlala, to the extent ukuthi uze uyabhala usesigangeni, uthi inkosi yakaIsrayeli ingiphumele njengentwala efuna ukuyipitshiza, athi kodwa igazi lami alingachitheki ngisekudeni noJehova. Bapho abantu abazokhumbula uJehova ebunzimeni babo, but noma kungenzekani, mara as much as ngila esigangeni, mangabi sekudeni noJehova. Ngisisiza kwenye indawo, uyasitshela umphathi njengokuqala ama-exam, uthi ngicela nisisize nakule. That's why we must pray, bazalwane. Uthi abantwana, and sikhuluma ngelo nge-TVET. TVET ampulingana ne-university, the way isitha sesingene ngayo. Uthi abantwana njengoba kuso bavukwa amadlozi, bavukwa yini, abanye avukwa amadlozi ukuthi akasakhona ukuyobhala i-exam. Maye ngiyahleka, ngithi kuye, "You know what, mina ngisesewu-principal, abantwana ngesikhathi sama-exam bebangavukwa." Ngithi, "Hey, le nto inobufashion nyana. Abantwana ngesikhathi sethu ngisesewu-principal bebangavukwa idlozi, bebafelwa ugogo or umalume wasenhlazatshe, beziseyakhala, yena akangeke akhona ukubhala, kunogogo wakhe oshonile. Ha, manje seyishintshile igame, uvukwa idlozi esikhaleni." Ubona ukuthi ah, kudlalwa ngathi la. Imimoya esiphila phakathi kwayo. Davide uthi noma ngihambe esigodini sothunzi lokufa. David waba sesigodini sothunzi lokufa. Davide, inkosi uSaul ihlangana ikhanda, iphithana ikhanda, nehlangana ikhanda, uDavide uthatha ugubhu lwakhe because he had that anointing and besekagcotshiwe, udlalela inkosi ehlele esihlalweni sakhe, uyidlalela ukuthi ibe right. Actually, bazalwane, no, ungafunda ngempilo kaDavide, ungafunda indlela yokukholwa. uDavide udlalela uSaul. USaul nasekaphapheme, angazi Saul bekayibambe phi indaba, endoda yiye ezothatha isikhundla sakho. Nethi nakaphaphama uSaul aba right, uthatha ijavelin, uthi kuphi lokho bekungiculela? Nkosi David abaleke. Phinde inkosi ihlangahlangane, bamlande, "Hey, buya phela, inkosi seyihlangene." Dawu cishe wangibulala. Bathi, "Yani, mara ndoda, uwe ukuthi na uhlabelela ingqondo ibuye." Have you ever helped people who want to destroy you? And ukawabona ukuthi sometimes abantu abalwa nawe akusebantu balesigangeni, abanye abantu oke wabasiza. Niyakwazi lokho, but don't stop helping them. Akunasuka isidakwa lesitradini sizeni. That's why iBhayibheli lithi izitha zakho kuzoba abendlu yakho, but that does not mean stop doing good. Davide ngapha sekakhulile, uAbsalom indodana yakhe yamkhipha ebukhosini. Ibuhlungu indaba kaDavide nakabaleka. Ithi iBhayibheli wangagqokanga nezicathulo, enqa umfula iKerit. Fula iKerit, nawulandelela, bebangena sewage system, so into ze toilet bezithwala umfula. Wadlula kulo mfula ehamba ngezinyawo, anyathela iswirish. That's how bad it was. But konke lokho, it did not make him bitter. It made him to see God. Yikathi noma ngihamba esigodini sothunzi lokufa, angiyikwesaba, ngokuba wena unami. Athi uma eqhubeka, oh, silifundile ivesi, sifake lapha amaHubo 23. Uzosifundela wonke, mama, ukuze ngikwazi ukuthi nangiyiquote bathe umfundisi wenu ushumayelile nethi ngisele ukuthi akalifundanga ivesi. Maybe we can all read it. Let's all read it. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. Kula lapho kula sikhempe khona, bazalwane. Ukuthi what does he do? Yebo bazalwane, siyadinga ukuthi imphefumulo yethu ibuyiswe. Woo! Kunzima la emhlabeni. Ngiyakhumbula isikhathi icala lakho liqhubeka. Enongitshela nami ngibona ukuthi la shem lentwana yami bayisukela. Mara and that can tire you. Ukugula ulokungapholi, it can cause fatigue. Izimo olwa nazo ziloku zingasolveki. Ziyawuphazamisa umphefumulo. That's why you need God to restore your soul. Nina bazalwane, uyamdinga uNkulunkulu ukuthi abuyise umphefumulo wakho. Ngoba uma uNkulunkulu engawubuyisanga umphefumulo wakho, ngeke ngabekisa kanje bazalwane. Yabona umphefumulo wena unjengefone. Shem, le phone yami sena 5 years. Ayingiphethe kahle. 5 years ngisengacabanga ukuyishintsha. Ngayithenga ngesikhathi seCovid. Yeah. Isangibambile. Asazi nini nishintsha every year. Now we want a new one. Labo ma iPhone benu. Nayi ganda ganda wase-Africa. You are like a smartphone. Unjengani? Njenge smartphone. I-smartphone inako konke. Uma uyibheka, it shows a lot of things. Okay? Mara and it can do a lot of things. Njengamanje uma uThabo ngabe uyatholakala, ngamfonela ngikhulume naye, angimazi ukuthi ukuphi, kodwa ngiyazi ukuthi usemazweni or usolwandle or kuphi, but I can talk to him. That's the power of the smartphone. But kuyenzeka i-smartphone ingasebenzi kahle. Ishise, ibe slow, uthi noma uyivula ithatha isikhathi eside, uthi ungaze uyilahle. Yazi kwenzekani? Kunama app abusy emva kwayo, ayasebenza, adrain ibattery, adrain amandla, uthole seyishisa, uthi le phone kanti ingenwe yini? No, idinga ukuthi uyiclean ukuze i-operating system yayo ibe right. Le smartphone ewuwe inama apps abusy ase ngikhuluma nje, Sis Tops, kunama apps emva kwakho. Amanye ama apps athi mara uthi ngisicimile nale stove. Amanye ama app uthi uzibana akaphenduli tot namanje. Uzibani sola ahambe Friday. Ma app asebenza emva kwakho. Uzibana akangibhadali imali yami. And zonke lento ziyakudraina. You need to your soul to be restored. Abantwana abangalaleli basidraina. Ihlobo ezingamazi uNkulunkulu ziyasidraina. Abalingani bethu abangamfuni uNkulunkulu bayasidraina. Bazi bangithuke bangangazi. Wangitshela umuntu ongithuka ngekho ukuthi mina angis hamba nalomfundisi wenu. Ngeke ngabona omunye negama lomuntu ipondo. Wayethi ngwathi nalabafundisi benu ibavithizile ishukela. Ngela ngahlangana naye lapho ngase SARS. Uvithi ke, uvithi sowutshwala. Ngathi lo, ngathi ngamla. Mayithi iBhayibheli, ungabuyiseli okubi ngokubi. Ene shem watshela umkakhe wangitshela, wathi, yazi zibani bani ya de uyadelela ngayo. Uthe uyaphuma, ngishiya la, ngijahela abafundisi benu abavithizwe ishukela. They drain us. Ninamba kithi abantwana bena bangafuni ukukholwa, they drain us, ngoba sifuna ukuthi wena umkhonze kahle uNkulunkulu, mara lokungakufuni ukukholwa kwabo kuyakulimaza njengomzali. Ninami, izihlobo zami? So uDavide uma athi, "He restoreth my soul," ubuyisa umphefumulo wami, bekakhuluma ngami nawe, uthi siyadinga ukuthi umphefumulo wethu ke ubuyiswe, ngoba uma umphefumulo wethu ungabuyiswa, umphefumulo uthwala kanzima. Namba kithi uthwala kanzima uze overload. Yabona igezi yathwala kanzima, yenzani? Yatripa. Umzalwana tripe, bathi uzibani kwenze njani? Reg vana tripile. That's why when I prayed, bazalwane, ukuthi kwangathi uNkulunkulu angarestore umphefumulo wethu, I was also praying ukuthi aka-emptishe nalezi zinto, hey, ngoba zona ziningi. Tshela seceleni ukuthi ziningi. The way ziziningi ngayo, baba uNkosi, uthi usathandaza ugcina usithole ngathi soyahema kancane. O nina ningcwele, nina kunenzekile, kwenzekela mina nomama. Uthi uyathandaza uze ukuthi mani ngathi sengilahle i-direction kulo mthandazo. Ke khona ke kwamenzekela, ake siswabise uSathane. Amen. That's why we say, "God, restore my soul." Haleluya. Buyisa umphefumulo wami. Ani uJesu umkhulumela kahle lapha kuMatthew 11, uqale ku28. Ngayijabulela uma singayifunda nange Amplified. Matthew 11 kusuka ku28. Ithi, "Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo." Zanani kimi, zanini kimi nina. Ake ubuze useceleni uthi awusindwa wena. Bheka umuhle njani. Mara sisi sizithwele. 2 months ago ngangiza la epulpit ngingafuni ukuza epulpit. Ayi, ngibona ukuthi angifuni ukuza la. Ngibona ukuthi ziyangiwela, ziyangiwela. Kukuningi, baba. Thandaza, ngithi ngisathandaza. Uthi ukuyobona ukuthi usathandaza, uzuze uthi yazi. Nina ningcwela, kunenzekile. Ya, uthi sorry Nkosi. Ubuye. Ngiyaxolisa, baba. We need the restoration. Siyadinga ukuthi umphefumulo wethu ubuyiswe. Because uma umphefumulo wethu ungabuyiswa, singamshiya nokumshiya uNkulunkulu. That's why it is, "Zanini kimi nonke enikhatheleyo nani nenisindwayo." Uthini, aqhubeka athini, sisi? Uthi, "Mina ngizakuniphumuza." "Bekani ijokwe lami phezu kwenu, nifunde kimi, kuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo." Khona imphefumulo yenu. Iyakufumana impumuzo. Whoa, that's what I'm looking for. I will give you rest, refreshing your souls with salvation. Ivangeli kumele nalifika namandla alo, lilethe impumuzo, bazalwane. That's why sifike evangelini. Sisaba izinyanga, sisaba abathakathi, mara nasifika evangelini, ivangeli lisinikeza impumuzo. Bathi bazokuklwebhela la, uthi klwebha kayitheni, ngizondlula, angisahambi ngedwa, mkhulu loyo kimi kunalo sezweni. Bathi ngizokulungisa, ngizokulahla, ngizokufrustrate, uthi ngilahle, I'm going to show you, I am going to walk tall, ngokuba lo kimi mkhulu kunalo sezweni. So hayi, iBhayibheli lithi abamaziyo uNkulunkulu wabo, they that know their God, you'll find the refreshing of your souls. Ithi khona imphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ayikho into ephumuza umphefumulo ngaphandle kokuthi abantu baye kuJesu. Tinyanga tehlulekile, mithi yehlulekile, emadloti ahlulekile, nawe yakhala le, athe abantwana bami angifuni beze la. Baba Abraham thuma, athi Abraham, banabondlovu ababalalela. He restores my soul. Imphefumulo yethu iyadinga ukuphunyuzwa because izimo esidlula kizo ezinye, you ask yourself ukuthi kusho sengiyophila so, kwabona sengiyophila for the rest of my life. Ithi thathani ijoka lami. Ithi iBhayibheli siphonse zonke inkathazo zethu kuye ngokuba yena uyasikhathalela. And until uthathe inkathazo zakho uzinikele kuye uJehova, uzoloku uzithwele. Iza kwenzani i-depression? Iza kwenzani i-depression? Nathi sike saba nomntwana, vanhu bangigweba, athi awushumayele ngami. Nathi sike saba nomntwana owafunda ePitori, sicanga ukuthi uyafunda. Abantwana bethu musacanga ukuthi bahlakaniphile, thina sithi uyafunda, kanti usomngane, hayi, ubambe yakhe indlela. And we found that out. Cabanga sekosa nibhadala isikwelede, bathi thina benibhalise 6 months. Sithi ya, mara lo muntu nayi only 3 months in. Athi thina singeni lapho, this is your contract. That's the enemy. I'm making this example to know ukuthi you are not alone. Amen. And the enemy uma iza kanye, you know why the Bible says nizothola ukuphumula kwemphefumulo yenu? Usathana uma ekuhlasela ngabantwana, hayi ukuthi ufuna abantwana bakho. Uma ekuhlasela, ehlasela indoda yakho, hayi ukuthi uyigay, ufuna amadoda. Usathana indoda or umfazi? Ukuthi usathane uhlasela imali yakho, hayi ukuthi ubroke. He wants your soul. That's why uJesu uthi mina into engizoyenza, ngizonikeza imphefumulo yenu impumuzo. Your rest will only be found in God. It will not be found kuzo zonke into eyiphathekayo. Ezinye eziphathekayo uyazihalela manje, nawufika kizo ufisa ukuthi eish, umuntu uyaphila ngcono, umuntu bekaphila ngcono. Ninamba kithi. So ke somebody said to me, manje mfundisi, yazi ngiyawazi wonke lamavesi, mara kusizani? Angikhoni ukwenza next. Ungawara, kusuwe wedwa. Ulo uPaul ebhalela abazalwane baseRoma ku chapter 7 verse ka 15 no 18, uthi lo uthi, "I do not understand my own actions." That's Romans 7:15. Uthi, "I don't understand my own actions, for I do what I do not want to." Uthi lokho engingafuni ukukwenza yiloko engikwenzayo. Lokho engingafuni ya le ngibekeza kamnandi, ithi, "I am baffled and bewildered by my own actions." I do not practice what I want to do, but I'm doing the very thing I hate. Le ngiyizondayo, I do it. Yabo ukuthi lo muntu usenkingeni. And iBhayibheli alisho, lisho lo seceleni kwakho. The things that I do. Ngiyela ku-18. Ngokuba ngiyazi ukuthi kimi kukuthini enyameni yami akuhlali okuhle, ngokuba intando ikhona kimi, kodwa ukwenza okuhle akukho. Intando, to wish to do good, is there, but the action, ngathithi kuwe akuna ukawazibuza. Ngike ngaxoxa mina nabo baba, ngathi kunezinto ebekumele ngabe asisazigwebi kubazalwane. Ninamba kithi into engabe asisahlali phansi sizigwebe, ngoba ukukholwa bekumele kufike kuzisuse lezo zinto. Marithola nisaxoxa leyo ndaba, uzuza ukuthi kanti sifike kanjani muse siyakholwa until kulungiswe umuntu wangaphakathi. Ninamba kithi, and it's only God who can restore your soul. Athi omunye umhlabeleli, only Jesus can satisfy your soul. Only He can make you whole. He'll give you peace, love and joy. Only Jesus can satisfy your soul. Why abantwana bethu bagcina bazibulala? They are looking for satisfaction in a wrong place. Why abantwana bethu bagcina bangena kuma-drugs? They look for satisfaction in a wrong place. Why abazalwane bamshiya uNkulunkulu? Why babe mbaxambili, unyathele ngapha, unyathele ngapha? They don't trust God. Kodwa namhlanje ngikhuluma about ukuzinikela okuphelele, bazalwane, so that He can restore your soul. Umphefumulo wakho uyaluza kangaka, umphefumulo wakho vele umphefumulo uyiproblem. Yiso uDavid uthini? Yabona uDavid endabeni yomphefumulo khona uya-excela, bazalwane. Kuchapter 42 uthethisa umphefumulo wakhe, uthi yena, "Mphefumulo wami, kanti indaba uyaluze kangaka?" Ngivulela u-42 verse 5, Psalm 42 verse 5. Mpheni ilo imic yami, ngoba when it comes to kulapha ku-Facebook nasesilalela asisamuzwa kahle. Amen. Amen, bazalwane. Uthi yini ukuba udangale, mphefumulo wami? Uyaluze phakathi kwami na? Wenze njani? Uyaluze phakathi kwami na? Methemba uNkulunkulu, ngokuba ngiseza kumdumisa ngokusindisa kobuso bakhe. Yebazalwane, yazi ulo uDavide la ukhuluma ngathi ihlanya, ngathi ukhiphe umphefumulo wakhe, ngoba the spirit, umoya ofuna ukumkhonza uNkulunkulu, ulambela uNkulunkulu, mara umphefumulo, nakhumbula sina sikhuluma ngomphefumulo, your mind, your desires, your memories, your feelings, your emotions, yizo ezilwa nawe. That's why we need to surrender them to God. That's why ingathi uyawukhipha lo mphefumulo, ubeka lapho, uthi, "Hayi man, yima kancane, yima kancane, kanti indaba udangale kangaka yini? Uyaluze phakathi kwami kangaka?" Le izothi, "Why are you so depressed?" Umuntu abe nakuphela inyanga uba depressed, nakumele ujabule uba depressed, ngoba siyabona ukuthi yonke iyongena and yonke iyahamba and umphefumulo wakhe uyayaluza. Uthi, "Why would you sink into despair? Just keep hoping and waiting on God. Hope in God, wait expectantly for Him, for I shall again praise Him." Yabazalwane, funeka abazalwane abazothatha idecision yokuthi noma umoya wami uphansi, I'm going to serve the Lord. Uzongilandela wona. Phela waphika nawo. Waphika nawo umoya wakho. Njalo waphika nawo umphefumulo wakho. Uzokudonsela ungagcina ungasezi nasenkonzweni. I'll never forget la ngangihambe ku freeway ngikhuluma nomunye ubaba uthi hey baba ningangibheki enkonzweni namhla ngithi indaba uthi eish yazi labantwana man ezi labantwana uyangibalela ke iproblem eyenzekile ngithi then what uthi eish hayi umoya wami uphukile the way ngilwe naye ngithi that's why then uNkulunkulu ukufuna enkonzweni ke yabo lo moya ophukile ufuneka le yokhenikwa khona bazalwane la kusegrash la kukuphi sizokhenika bratash ngoba sangayikheniki singamshiya noNkulunkulu. We're here ukukhenika umphefumulo wethu, we're here ukuhlalisa kahle, we're here ukuthi nasiphuma kule ndawo umphefumulo wami ube ulangazelela uJehova, nasiphuma kule ndawo umphefumulo wami ube uthulile kuJehova. Athi uma uPetru etshela abantu ukuthi njengoba bekwehla umoya ongcwele uthi these are the times of refreshment, isikhathi sokubuyiswa komphefumulo. I just want to say to you, kuningi okulwa nomphefumulo wakho. Cela utshele sekulalela la wena mphefumulo, kanti indaba uloku uyaluza phakathi kwami. Mthembe uNkulunkulu, phela mina ngisazomdumisa, mina ngiyophika nawe, angiyophika mina ngiyomdumisa uNkulunkulu. Actually in this chapter ukuphinda kayi-2 lokho kuverse 10, faka uverse 10 usikhombe yena kuverse 10, he says the same thing again ukuthi lalela wena mphefumulo. Oh, verse 11. Amen. Ithi yini ukuba udangale mphefumulo wami? Uyaluze phakathi kwami na? Methembe uNkulunkulu ngokuba ngiseza kumdumisa yena. Uyinsindiso yobuso bami noNkulunkulu wami. Nakuba kubheda kukanje, nakuNkulunkulu ngisazamdumisa. Kuzo zonke lezi zimo engidlula kizo, uNkulunkulu ngisazokwenzani? Yet I will still praise him. That's why lapho ku 1, is it 110, athi mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yamandla akhe. Mbonge. Yazi umphefumulo kose uinstruct uthi yavuka ekuseni phefumulo wakho uthole sesivumelene nomzimba, hayi vela uzizwa kahle ini, uthi eh yima kancane, yima kancane, vele lokungazizwa kahle yiko kumele kungimikise enkonzweni. Hayi bakumoshile, angilalanga the way inhlamba zasebusuku, lezo nhlamba ngabe ngiyoziwasha enkonzweni. Nambazalwane banama bazalwane. So you see that we need the restoration of our soul. We need a restoration of our soul. Siyadinga ukuthi umphefumulo wethu ake uklinwe uNkulunkulu, umphefumulo wethu ake ukorojwe uNkulunkulu, ngoba uma engawukoropi yeba kithi izinto ziyanda. Ngivale kanje indaba yami. Bangaka abakhulele eWitbank, iLinville nekwaGuqa? Bratash, okay, ngiyazibona izandla le emuva. Thank you so much. Lapha phakathi kwekwaGuqa iThushanang nelo neLinville bekunomfula lapha, igama lalo mfula yiKalk Spruit, mara abantu basodweni bathi kusekaka Spruit, ngisho baqale bagakela khona yiKalk Spruit. Yakhumbula ukuthi besiduda eKalkspruit, besiduda eKalkspruit, bekududwa kunamanzi, kunendawo futhi ebesithina abanye singakwazi ukududa, ebesisaba ukuya kizo ngoba besithi kuse deep level. Umasipala waleso sikhathi wayecashe umuntu oklina ngala umfula ungena ngakhona. Ninamba kithi la umfula uza, so bekunobaba wayeklina lapho kunendlu, so eceleni lapho awuklina. Angazi or umasipala wethu wamanje owabona ukuthi ibudget ayivumi or ini. Lo baba azange asaba khona, azange kusaba khona umuntu ogadayo ukuthi into zingangeni emfuleni. Umfula waqala wangena amaphepha, umfula wangena iswirish, waqala wanuka, umphefumulo awusasefwa, sengena zonke izinto kulomphefumulo, awusagelezi. There is no more joy, there is no more happiness. Na uyalaphiyana sekunendawanyana nje encane, amanzi ayageleza ne ayanuka. And the only way yokurestore iKalkspruit ukuthi kuyoqalwa lapha, kuklinwe, kugujwe. The only thing yokurestore your soul ukuthi kubuyelwe lapha, kuyoqala kugujwe, ngoba kunezinto esezinamathele, kunezinto esezicinanise umphefumulo wakho, kunezinto sezibulale nobuthandaza, kunezinto esezitshontshe ubufakazi, kunezinto esezitshontshe ubumnandi bokumlalela uNkulunkulu. Athi uma ekhala uDavide ku-51, athi, "Buyisela intokozo yensindiso yami, ungiphase ngomoya ovumayo." Yabazalwane, kunabazalwane, they come to church every day, kodwa intokozo yensindiso ayisekho. Badinga intoko, they need God to revive them, to revive their spirit, avuse umoya ovumayo ngaphakathi. Abantwana bethu abasayazi iKalkspruit, they just see a nuisance. Thina it was a place of joy. Impilo yakhe ayisabazi ubumnandi bokukholwa ngenxa yezinto ovumele ukuthi zihloge impilo yakho, zidraine ibhetri. Namhlanje sisaphakama, sima ngeenyawo, funa abazalwana bazothi, "Refresh my soul, buyisa umphefumulo wami. Ngikhathele ukulala ngikhathazekile, ngivuke ngikhathazekile. Ngikhathele ukuthi noma sengebhayibhelini ayisekho intokozo yensindiso yami. Ngikhathele ukulala ngikhathele, ngivuke ngikhathele. I'm tired of tired." I want to pray with you. Just want to pray with somebody. But I'm tired. Ngiyamthanda uNkulunkulu. But I'm tired. Ngenze njani? Khathele. I love God. Angisabali ukuthanda iLTM, ngiyakuthanda iLTM. Kuyingozi ukuthanda iLTM ungathandi uNkulunkulu. Sesambole mfundisi, angeke uthandaze nami namhlanje. And we pray ukuthi let God restore my soul. uNkulunkulu akayabuyisa umphefumulo wami. Ngikhathele. Lezi zinto lezi seziba ziningi. Bless you. Bless you. Lezi zinto lezi ngiyabona ukuthi siyongiqedela ukukhula kwami. But this morning funa somebody uzothi, "Oh, to be my Blessed Savior, Ah, surrender all. Our souls was created to surrender to God. Phefumulo wethu. Umphefumulo wethu wadalelwa ukuthi usurrende kuNkulunkulu. Ngoba uma ungakasurrendi kuNkulunkulu, if the soul is not surrendered, kuningi isitha uba ivictim yesitha. Kuningi isitha esikwenzayo. Oh. To be my Am led today ukuthi I'm going to lay hands on each and everybody okhona kule ndawo. Ngizocela abafowethu bazoza bazongisiza. Akininza kokho usubekele isibhamu sakho phansi. Mam Kelina, Mam Bishop. I take this so serious, bazalwane. I take this thing so serious. They've picked up ukuthi sometimes people who become depressed, ababanjwa depression and all that, umphefumulo osindwayo. Young people give up on their lives ngenxa yomphefumulo osindwayo. Jesu impendulo. Uthi ngizoninikeza impumuzo. I'm going to pray, emva kwalokho sonibeka izandla. Spirit of the living God. Beze kuwe Jehova. Beze kuwe Nkosi. Phefumulo iyasindwa. Phefumulo ithwele kanzima. But namhlanje sikhuluma impumuzo. Sikhuluma ukuthulwa kwemthwalo. Sikhuluma amandla avusa uKristu kwabafileyo. Ukuthi let that resurrection power, lawo mandla awasebenze empilweni zabo. Baba wethu oyingcwele, we break every power of the enemy. We break every power yesitha esitshontsha ubumnandi bokukholwa, esitshontsha intokozo yethu. Baba, sazobabeka izandla, bobuyele ekhaya imithwalo ithuliwe, bobuyele emakhaya benziwa amandla amasha, bezwa ukuphila okusha, because you are the God who will never leave us nor forsake us. In Jesus' name, bandla lonke lithi amen. To the blessed Savior, I surrender all to thee, my all to thee, blessed Savior, blessed Savior, I surrender all. I